Njengamanje sila eLamontville kumasipala weTheku kulendlu le kade yakhiwe uMagayi wayichazile ukuthi indle ebusiness. Umasipala ke usufikile wabhidliza futhi okwesibili umasipala weTheku. uMagayi uzowasichazeleke nje ke konke. Magayi mhlawumbe ngokwenzakalile nje namhlanje. Hey bhuti, bengalindele namhlanje bafikile ngithi bebaningi behamba nama security. Ngachaza nami ukuthi inkinga bathi sebenginika isikhathi eside engaqaqi. Ngachaza ukuthi kunzima ukuqaqa ngoba lento lena bengazi ukuthi siphakathi kwenu nobukhosi bakacele. Ayisekho phakathi kwami mina bengazi ukuthi kufanele ngiyeke ngiqhubeke nomsebenzi. Kwathiwa hayi akunjalo. Ongangokuba ke bengithi ngiyazama nami ukucela ukuthi ungcono ke bengawubulali kumsebenzi lo engiwenzayo. Ngoba ngakha nje ama blocks. Ngoba ngangichazile lendlu le yokubeka amathuluzi. Bathi ke ayikho into engizoyenza. Kuyaliwa nathi thina abantu abamnyama mazi zami ingcindezelo ingaphezulu kwethu. Silwa sodwa kodwa angazi ukwenze njani. Kodwa ke nami ngizama ibhizinisi la akuve ukuthi kunabantu engifuna ukubabamba inkunzi noma mhlawumbe ngakhela ukugebengu. Umasipala uyasibulalela into zethu sithi siyazama umsebenzi ayikho. Uma ungayofuna umsebenzi kamasipala ngeke uthole. Kodwa ngesimo sokuthi ke sizama ke thina ke esikwaziyo njengoba uNkulunkulu asinika amandla ezandleni zethu ukuthi sikwazi ukuyiphilisa. Bathi ke nakho ke kunje namhlanje. Sizokwamukela ke kodwa ngoba asazi ukuthi kubheke kuphi. Nami udaba sengizolithatha ngilibeke ebukhosini bakacele ngoba ngibafonelile ngabachazela bathi hayi ayikho into abazoyisho nabo njengamanje ngoba bangale ayikho into abakwazi ukuyibona. So ngizokuthi ngizothi mangithola isikhathi ngihambe ngiye khona endlini enkulu le asebukhosini bakacela. Sike siyokhuluma kube yibona manje phela abamelana lolu daba. Ongangokuba ibona phela abangenzela amaphepha. Ongangokuba noma bengenzela amaphepha ke noma kuthiwa kanjani le ndawo ibe nobugebengu kwenzeka into eziningi kuyona. So bizoba sine service yokuthi ihlezi iklineka ngaso sonke isikhathi. Kusihlezi kunomuntu okuphoqa ukuthi ayikline. Ihlezi nje eyigadekile akuve ukuthi bekuzoba indawo yami. Ngisho umasipala ubungahlezi uzongigada ufike njalo ungivisit uzobona ukuthi kusaqhuba njengoba ngangishilo yini. Bengeke ngize ngibe nankinga nalokho. Ukuze nabo babone ukuthi egcineni ngizama indaba yebusiness la akuve ukuthi mhlambe khona into wrong. Kwakha ama blocks lokhu bengizobe usimende la yonke into yami yokusebenza. Kathi ke njengamanje angazi ungiphoqa ukuthi usimende nguthenge njalo ngosuku uze khona la esayithini ngiphinde futhi ngiqale phansi ngisebenze. Ongangokuba ke isikhathi kuyasambisa lokho. Ngoba umsebenzi ubaluleke ngesikhathi. Isikhathi into ebalekile ukuze ukwazi ukuthi ugcine umsebenzi ngendlela. Kubhlungu ke kodwa siyacela ke naba nolwazi ukuthi mawunesimo esikanje uzama ngoba phela kukaningi ngiyakufuna even lapha le Espingo hlezi ngiyongaya kaningi kabi ngiyozama indaba ukuthi ngithola ipermit yokusebenza. Bangigcina bengitshela ukuthi ipermit kusuka eMegaCity kuyoshona eThaswete ayitholakala abantu abadayisa khona ayikatholakala ipermit. So njengoba ngiye ku-ward councillor ku-ward 75 uZweshe uyena ko abe sengiyalela indaba ukuthi ngenze njani. Sengenzile kanjalo kodwa kusaqhubeka kusadilizwa. Noma ngichaza ukuthi indlu yomsebenzi le akuyona indlala. Abakuzwa lokho kungangokuba labantu angazi kanti thina abantu abamnyama ukuthi ngingathi singamisa kanjani empilweni ukuze nathi ke ezweni lethu ngoba phela umhlaba wabantu abamnyama mase usebenzisa ayikho into wrong lapho. Kuphela mabegadile ukuthi asenze into wrong ebugebengu.
ilokho nje engingakusho. Okuningi angeke ngize ngikukhulume kakhulu, safuneke ngendlini enkulu le eNgonyameni ngiyolibeka kahle lolu daba phambi kwayo inkosi ukuthi nginenkinga lapha kwenzeka kanje, ake nizame indlela nani engakwazi ukuthi ilungise lolu daba lolu, ngikwazi ukuthi ngisebenze ngikhululeke. Kungangokuba even ngoba ngakho isakhiwo ngisakha ngoba because of ngiyenzela ama-custom ukuthi awubone umsebenzi wami, isandla sami, yabo, ukwazi ukungiqasha kodwa ubone umsebenzi wami, cha lo muntu uyayazi le nto ayenzayo, akuve kuwukuthi ngakha umuzi. So still lokho kuseyibhizinisi njengoba ngiwumakhi nje futhi, yabo, ngikathi ngi-advertise la umuntu ebuka, ingase isikhathi futhi umuntu ebona ukuthi ngiyawathenga ama-blocks ngala, ngizomcela futhi lo muntu angakhela, ngibasize kanjalo-ke abantu bakithi. Kodwa-ke ayinayo impi inkulu, angazi ukuthi iyonqobeka kanjani, kodwa ngiyafisa nami indlela ukuthi igcine inqobekile. Kungangokuba nami ngeke ngize ngikwazi ukuyeka umsebenzi awukho, iwona msebenzi enginawo lo engiwenzayo, ngeke ngize ngikwazi ukuyeka lo msebenzi. Ngizodlani, ngizophila ngani? Esikhathini samanje ngazuthi ngaba nento oyizamela wena esandleni, kodwa yiwo-ke le kuliwa nayo. Ngiyabonga mfethu Jobe.